babexakile-ke babangeke benza imizamo kosense. Manje-ke ngibikile-ke ukuthi ngiye emidilova ngizele ngikhathele ngicela udrayiva. Ngibona ngabe abaphenduli ngiyabona basahloma kuhlanganisa-ke konke olwazi. Basahleka konke amalekusi. Akona ngeke ngiyijayive mina noma ngubane ngemidilova. Mina phela ngizelela endlini ngizele udrayiva. Ngomshabazi wakamahlelo mahlelo mina ngizele udrayiva ngombathi bekwela indlu odrayiva toli lo yami. Okay-ke bathandekayo, cha bazalwane, ngiyabona nibafethu nisalele. Konke yindlela-ke ngolimi lwasesheshe. Asithi ngolimi olujwayelekile-ke yindlela nje. Angishiye la, angiqale la. Bashumayeli, ngivale umlomo ngizomgada, ngiyiphathe kahle. Yindlela amakhwala. Okay? Ngikade emlomeni ngizomshaya. Yindlela. Yebo yami. Uthixo lobuNkulunkulu ithabanakele. Okay? Uthini ngone? Yebo, angiboni kahle kakhulu ngathi kodwa udwana ngiboni kahle. Come again. Angizwa ngani yami. Ilangithele labathandekayo. Siyazwana. Correct. Noma efaka ustand kodwa correct. Yini umsebenzi wakho abantu bani kanjani? Ngibhekile mina. Yini umsebenzi wakho? Kwenziwani lapha? Fundwa yini? Manje uyenze correct ngiyazi ngisho ngani. Ufunda ifundo la esoqala sesibili nekubo. Ne-gospel konje? Good. Hayi gospel. I-gospel sifunda ngokuya bathandekayo. Phakathi nendawo. Hayi bashumayele ekuqaleni nasekugcineni phakathi kodwa abashumayele bambanje. Right. Yini le? Khanya ne-alternate. Yini le bazalwane? I-pulpit bandla bethu niyezwa. Okay. Ubani? Ngobona lo muntu ozophendula umuntu enzobuza. Ngobona uyangazi usiyangazi-ke lo muntu. Yini ndaba ngiyimise kanjani i-pulpit? Manje. Yes, ngizolama bathi. Very good. Ngifuna nibone ukuthi akukho imbazabane uprep. Mawukuprep ukuthi ngizonjani ngizoshumayela. Angishumayeli uprep ungekho. Amen. Ake ngibone uthisha abaqala ukusebenza kusekhoniki imvubu. Phamsa. Uthi waqala ukufundisa hayi nje basekhona ama-files awalapha. Imvubu bamkhize simvubu yasazi kana nithi. Cela baphakame lonke nje abafundisa abaqala isikhathi imvubu. Sokumanje ngibona imvubu. Cela imvubu isukumu masibike lesimvubu lesimvubu sokumanje. Othisha nje abafundisa isikhathi sesimvubu cela basukume. Market as a now is yes, no one knows this thing. 10. I also understood what I'm saying. Yeah, but no matter what is it, yeah. If then I learned that about the guy, yeah, from this and start taking Martinez. Oh, Madam Toe. So, right. Iskimbo kile sasa si replace wa hii ifai na late
Okay, ngifuna ukutshela ukuthi ngizakhumbula kahle yini. Kwi-scheme book ekuqaleni kwamba khona i-scheme of work. Ngolimi lwamanje yiloko sekuthiwa yi-syllabus. Right. Kunekushimeleni sengikhohlwele nka ewulini lapho ngisapho. Right. Bese phakathi emva kwe-scheme of work kulandela ini. I-scheme of work engingebona kuthisha uhlelo lonyaka wonke lokuthi uzofundisa. Okay. Bese kulandela u-prep. Okay. Right. U-prep usuku nosuku wawubhala into ozoyenjani ozoyifundisa. Ayingabi kama-HODs no-deputy. Xa kusaba khona uprincipal ibhuku isabhithwa kanye ngeviki. Bese kuba khona uvice oqoka uprincipal uma engekho. Angithi kunjalo. Ngaphandle kwalapha kade yithi, all right. Ngifuna ukubuza ukuthi lapha ku-prep wayenze njani uprincipal uma ngabe wayejabula imali ufika ufundisa kodwa kwi-scheme book ungekho u-prep. Kwakuyicala ebomvu. Kwakuyicala endani wayiloga kulokhu ukuthi uma sisibongile Mkhize, uma sisiveli Ingcobo, ngifike efundisa kodwa ku-prep kwi-scheme book ungekho u-prep. All right, kwaba khona ngegcineni ama-records, ama-test. Kwakusabhala futhi ama-monthly test. Ngishayela othiza laba besakhala phansi. Othisha abangantela-ke la. Ngifuna ukuthi-ke ngalokho. Ngiyanithemba namzilila ababosuke bangethembi, akubethembi la, kodwa mina ngiyanithemba. Uma-ke kwabakhona nje umfundisi wethu ozoshumayela ngezwi, u-prep ungekho, ningitshela. Ngoba awukwazi ukufundisa ungayiprepare into ozoyifundisa. Amen. Right, ke bazali bangifuna ukuthi sekuyi. So-ke ushilo ngokumzukulu kaMambasa noba kumndeni wathi njengoba kanje kusha angizoshumayeza. Okay. Kodwa ngifuna bathandekayo nje ukwedlula abafowethu ngenxa usuku olude. Nivumeleni ukuyisela ngiyisela abantu abamemezela. Kodwa nivumeleni ke bantu kwethu ngenxa usuku olude nje ngixoxe nani ngale ukuthi namhlanje usuku esithi esheshi Ndakamantshangase ngamambatha usuku lwenkonzo yekhandlela noma sithi usuku mabhemu nganami lwenkonzo yomlilo. Okay, asiqale ekhandleleni mazwalo akadube mamncane wami. Yini ndaba bathandekayo sibonele liyakhandlela elikhulu ku-Easter. Yini ndaba sibende ekhandlela elikhulu namhlanje. Yini laphana ubani angifuni i-answer correct, ngifuna nje kusenhlizwe lakho okuzwa usenhlizweni. Ngathi ephakamisile umngane wami laphana mzukulu. Do you want to try? Okay. Yini bazali sibonele ekhandlela bafowethu ubani ongamtshela ongacacisa lokho esikucabangayo. In today's classrooms there is no wrong answer. Okay, yeah. Xola ngibona ngaphambi uthisha. Wena uyayithipa. Okay, right. Kuthi bafundisa abadithi. Right. Bazane bami ikhandlela leli. Ngibonile ukuthi ngingene nalo siphuma emlilweni bazane sesilokhu elini. Liphethwe mina ngeke sibone bafowethu. Ngafika ngamemezela lapha kathathu eminyango esenta naphambili ukuthi uKristu ukukhanya kwethu. Ikhandlela lisymbolize ukuthi ngoba lokhelwe ekokhelweni kwalo babe oseva sebeselekelela bokhele kulo basebesekhelisa nathi. Ngamanye amagama isimo nesikhathi lesimo mangubani
sonke besoziyela sifike sokhele ekhandeleni eliyi-1 bazalwane eliuJesu. Niyeza bazalwane. Ithi lento Jesus is the light. Sawubona senza mfana. Ithi lento uJesu bathandekayo ungukukhanya kwethu. Yingakho ethi uJesu ongilandelayo akasoze ahamba kuphi khona ebumnyameni ngoba ulandela uJesu oyini bazalwane ukhanya. Kodwa ngibuyeleke i-today's lesson. Uma nangu u-Andiso, nangu u-Andiso, nangu umzulu kaMamtshali, nangu umntaka kaMamthembu, nangu umntaka kaMakwala, nangu umzulu kaMakhayizona, nangu umntaka kaMadimba, nangu umzulu kaMadiksi, nangu umntaka kaMagcabashe, nangu umzulu kaMagwala. Beza bathandekayo bezokhanyisa la. Ngamanye amagama bathatha impilo yabo bazoyikhanyisa ekukhanyeni okunguJesu. Ngamanye amagama when they light or when they take the light from this light bathi Jesu hamba phambi kwami bewukhanya la. Ngiyakhumbula ukuthi ngithele ngesikhathi before ngicisha amakhandlela ubani usakhumbula? Anjindale iclass bakithi iyamzukulu yabona uthele mzukulu very good. Ngithena lekhandlela sibukhaya the first stage asithi Nkosi ukhanya lekhandlela ukuweJesu akhanyisela unyaka wami wonke. Ungqobele izimpilo nobumnyama engizohlangana nazo enyakeni wonke kaNkulunkulu. Ngamanye amagama bazalwane namhlanje sizothi update ngomnyama empilweni zethu. Siqale ukukhanya. Glory to Jesus. Sanibona makhola. Hallelujah. Usathane uyakuthanda ukukhumbulana nami ukuthi noma sesiphethe ukukhanya ngaphandle ngedagazi yami athi ethusa ngoba usathane opportunist. Angazi isizulu yini opportunist. Thank you so much kuba usathane uyathanda ukwethusa ngenyoka efileyo. Usuphethe ukhanyo uJesu ubhelekazi usuyithreat esitheni. Ngamanye amagama asisenamandla ngaphezulu kwakho. Yingakho nomndayi Phingoshe emyeni kaMambatha ethi uJesu uma ethi mebhala uJesu amsolomethi kumebhala oyedwa wabapostoli athi mukhulo ngakithi kunosezweni. Bazalwane fear not. Sanibona ingane kaMathini endala lo umafunga sebethu njani sanibona uyaphila uMathini isithando sami. Bazalwane bami ngibala ngelithi size ohambeni lwenu fear not. Yazini namhlanje ukuthi physically and spiritually ndatokhanya. Ingoma yathi noma sekumnyama sima ombilu utho sima olwa isi ungukukhanya wa. Ithile ngoma ngithi uma sekumnyama singaboni lutho masibala kushakaza wamaphelo
singahola ayisho ukuthi ukuthi singahola. It's not a negative statement, it's a positive one. Ithi singaholwa. Sanibona bathandekayo. Ngifuna ukuthi abantu akwethu mase sihlwana sengemidi love. Ebe lona lawo khona kule nkonzo namhlanje. Athi Jesu ukukhanya kwakho akungikhanyisele indlela yonke. Khanyisela semsebenzini nakulo mphathi wakho okuhluphayo. Khanyisele emsebenzini nakula ma-colleagues akho akuthwalise kanzima. Khanyisele nalezi ingane zakho ezihlupha kakhulu. Khona le ngane yakho ehlupha kakhulu. Othandaza ukukhanya ngayo. Kodwa namhlanje ukukhanya kaKristu akukhanyisele. Ukukhanya kaKristu akukhanyisele nakulo makhelwane okunisha ukuthula ukuthi ukuba amandla nginanga bengiyathutha ngishiye indawo asihleli kahle akukhanyisele. Mhlawumbe nomyeni wakho, mhlawumbe nonkosikazi wakho, mhlawumbe nomndeni wakho, namhlanje ukukhanya kukaKristu akukhanyisele. Amen. Ngasiphakama. Lizwi lomusa kwabase eni abafayo ngisese-12 noma sengisemzini mkhulwana ngangitshela ukuthi singalokothi bathandekayo siyifunze esihlathini umlomo ukhona. Ngokukhanya kwaphezulu khanya nawe njalo ukhanyise uandise. Ngoba benza umthandazo cela ukuba uthatha ama-challenges onke neziphi zonke zohambo lwangonyaka odlule nayesikhathi kusuka kuJanuwari ukuze kube namhlanje phindisele ngemuva. Kwamanda ulamsamthile uzongibambela ngempela. Thank you so much. Angithi uthathe yonke imithwalo yabonga kakhulu nokuqabela nobunzima bonke uthando yakho kwathi yonke imithwalo nayo ngemuva ngethando bele ngemuva ngethando bele ngemuva. Hallelujah. Bele ngemuva bese bambelele ekhanyeni okuJesu uthi backward never forward ever. Ukhanya okuKristu ngokukhanya kwaphezulu khanya nawe ukhanyise
ungathwali uJesu ekhona uthwala naye elaphi ijoka ilula. Amen. Cela ukuthandaza sivala amehlo. Siyabonga baba ntambama, siyabonga uNkulunkulu ukukhuluma kwakho kithi baba. Siyabamelela kulokukhanya kunuwe inhlupheko nobunzima sibuyisele emuva, sikuphosola ngelokukhohlwa, sibambela kumokhanya kwethu. Sihole baba, siyabonga bazi ntambama ukuthi masinawe asesabi lutho. Qhubeka wena ukukhanya kwethu, khanyisa indlela yethu, hamba lethu lonke ukhanyiswe nguwe. Wena obongekayo, udunyiswayo, phakanyiswayo, Jesu Kristu Nkosi. Amen. Ukukhanya aphela